Nkosazane, awungiphi ibhodlela leSmirnoff. Hawu, le ndoda madoda, nanamhlanje lapha. Hhayi, uyabuhlaba impela unkabi. Okungenzeka izinto azimhambeli kahle. Akukwazi phela indoda ukuthi ingaphuza kangaka. Awu, young man, kunjani ndoda? Ngikhona mnumzane. Hhayi, akusho wena impela ukuthi ukhona. Indlela ocwila ngayo iyabonakala ukuthi ukhona. Kodwa-ke hhayi, ngathi sekumawala manje. Phela awusaphuzi wena usuyabhukuda. Usubhukuda kubo utshwala manje. Engikwaziyo ukuthi u-350 wami lo engibhukuda ngawo. Hey, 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 ay. Ay. Hayi, angilwi. Kodwa njengomuntu omdala nje ngiyabona ukuthi khona into ekudlayo. Kanti ungakhululeka nje ukhulume ndoda. Nami ziningi izinto engidlule kuzona. Inkinga yami inzima kakhulu. Kwanawe nje angiboni ukuthi ungayixazulula. Hawu kanti ungakhuluma-ke ndoda, yabona mina ngumxazululi omkhulu wey'nkinga. Ngisho u-Obama le phesheya uyangazi, bake bamdlela umuzi ney'moto, bamdlela nomfazi kanye ney'ngane. Imina owamsiza ukuthi yibuye zonke lezo zinto lezo, ungakhuluma nje. Unkosikazi wami uyangijolela, sengimbambe kaningi, manje angifuni ukumtshela. Yena akazi ukuthi sengiyakwazi lokho. Ngithule nje ngisaba ukuthi uma ngimtshela mhlampe uzongixosha ngoba yena uyasebenza, angisebenzi mina futhi ngihlala emzini wakhe. Manje angazi ngenze njani ingakho sengicwile lapha ey'nkambeni. Ewu, hawu ndodana ngeke. Kwangathi iy'nkinga zethu ziyafana impela-ke manje. Yabona nami ngoba uhleli ungibona nje ngizoyidlela isiminofu lapha. Nami nginaleyo nkinga ndodana impela. Hhayi unkosikazi uyajola laphana. Manje angisebenzi. Ngiyasaba ukuthi maye ngamtshela impela uzovela athi mina ngihleli ngimlandelelana. Hawu nkosi yami ndodana, asivele sibuhlabe. Sithini isixazululo mntomdala? Hhayi vele uthele isavana siphuze ndodana, yabona makunje, hhayi khipha ihenisi impela.